Mamane, ake sikhulume ngendaba yamaphupho kwamanje. Kunamaphupho okuthola ukuthi akutshele ukuthi wena ubani, ubhekephi ngempilo yakho. Kunamaphupho akwazi ukukutshela ukuthi unamashwa. Khona amaphupho akwazi ukukutshela ukuthi umuntu onenhlanhla enzima. Bese kuba khona amaphupho nje amawongowongo la adinga ukuthi uphalaze ukhiphe inyongo. Kubalulekile ukuphalaza ukhiphe inyongo ngoba khona amaphupho kusuka amawongowongo la uthole ukuthi nje iphupho nje elingasho lutho, akukhona into yokuthonga. Ngoba umolele sikuthonga kuxhuma nabantu bakini abangasekho. So-ke kubalulekile ukhiphe inyongo, ungabi nendende egcwala isifuba ngoba zenza ukuthi ungacommunicate nobuwena, ungacommunicate nemvelo. Ingako kungamele sidle ingulube ngoba ingulube yenza ukuthi i-spirituality sethu sibe low, singakwazi ukuxhumana kahle namathongo noma nemimoya noma nomvencane. So-ke ake sibheke indaba yamaphupho. Amaphupho abalulekile. Khona amaphupho nje ake sibheke kweyinhlahla. Amaphupho akutshela ukuthi wena umuntu wenhlahla wena. Ake ngithi uphupha inhlwathi yasemanzini ishintsha imbala. Hayi mani ngiyakutshela wena noma ngayi le ekuthiwa yemonyo noma inhlwathi nje lenye le ejwayelekile ihlathi. Hayi wena umuntu onenhlahla wena. Mhlawumbe uphupha amawele, mhlawumbe uphuphe umuntu oyi-albino, mhlawumbe uphupha iChina, noma uphupha umagwabenyu namaqanda, noma uphuphe ubuhlalo obumhlophe bufake ezandleni, noma uphupha nje isilele senyoni. Yilapho umuntu onenhlahla impela kusho ukuthi inhlahla yakhe inzima kakhulu. Umuntu ofanele uzoba rich, umuntu lo ozophumelela empilweni. So kubalulekile amanye amaphupho abika okuthile njengokuthi uphupha nje iy'nyosi, noma uphupha unogwaja omhlophe. Unogwaja omhlophe usho something, noma uphupha inkukhu ey'impangela kusho okuthile lokho, noma uphupha amaphupho nje ayakhuluma. Kubalulekile uma uphupha into uyazisisa futhi kuyingozi ukuthi amaphupho uwaxoxele omunye umuntu noma uxoxele umfundisi ngoba kunamaphupho akuveza ukuthi wena umuntu onamandla, kunamaphupho akuveza ukuthi wena umuntu o-powerful spiritual. So ngesikhathi uxoxela umuntu uyakufunda, uyakudadisha, uyathola ukuthi ubani unamandla, bese kuncunda kuvala nokutshela umfundisi, baba umfundisi ngiphuphe inhlwathi, baba umfundisi ngiphuphe umlungu, baba umfundisi ngiphuphe inkosazana yamanzi, baba umfundisi uyakubona unenhlahla, uzothi mana ngikuthandazele fire, abeke isandla ekhanda, abeke emahlombe, kazi usuyayithatha le ndaba uyakuvala. So-ke qaphela ukuthi amaphupho yakho awaxoxele nombani. Kunamaphupho akutshelayo ukuthi wena ubani, ubhekephi, uzofikaphi. So-ke amaphupho abalulekile, uqaphele lokho mamani ukuthi amaphupho is very important, is very important. Manje makuthiwa mhlawumbe ngiphupha-ke ngishova ibhayisikili, noma ngiphupha ngiyandiza, noma ngiphupha ngisesikoleni, noma mhlawumbe ngiphupha ngidlala ibhola, lokhu kusho ukuthini lokho-ke? Uyinkunzi-ke phela lapho uma uphupha undiza, uphupha udlala ibhola, uphupha wena. Kusho ukuthi unesithunywa, sinamandla. Into yakho uthi ngathi ngayithatha iyise emanzini. Wema madoda, wathi umoya ingcwele yamathi ngiyabheka. Hayi nkosi yami, ngathi uphathwa ikhanda, ngathi uphathwa yinyawo, ngathi uhamba ukhathale, kwangathi uhamba imali ingahlali, kwangathi uhamba ubanga abantu bakini, uhamba ubanga abantu bakubo mama. Inyanga zokudlala, zisho udlala uma yidlala, ziyahlola, zisho masithozi, masithozi loyo.